It's Mega Grace on Vuma FM. It's 5 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala before uqala usuku lwakho namhlanje ekseni. Bamba sengiyavala. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngendaba nje emfishane sokwazi ukuthi kusize ekseni. Ngifuna ukuthi njalo uma uNkulunkulu ezoqala into entsha empilweni yakho ukujwayela ukuthi endala akwazi ukuthi akuhlukanise nayo. Uma uNkulunkulu ezoqala into entsha empilweni yakho lokho okudala uvele akususe empilweni yakho. Ngicela ukukhuluma nomuntu ke namhlanje olahlekelwa abangani, olahlekelwa ama relationship, olahlekelwa izimali ezithile, ovala kule minyanga ethile. Uma uNkulunkulu esazoletha into entsha empilweni yakho uyakuvumela ngamabomu ukuthi ulahlekelwe yilokho kade unakho before, ngoba ufuna ukukunikeza into entsha nento enamandla. Akakwazi ukuthi uNkulunkulu akudedele into entsha kanti usubambe into endala, ngoba le endala izobambezela ekutheni wena umukele lokho kusha uNkulunkulu afuna ukukunikeza khona. Abantu abashiya impilo yakho nabantu abakushila empilweni yakho, you must understand ukuthi ima signs kaNkulunkulu akukhombisa ngawo ukuthi kukhona into entsha nento engcono nento enamandla akafuna ukuyiletha empilweni yakho. Akwenzeki uNkulunkulu avala umnyango ungekho omunye afuna ukuvula empilweni yakho. Mayizovula umnyango omusha uNkulunkulu uyakuphoqa ukuthi avale lo munye okhona phambi kwakho ukuze uzokwazi ukuthi adedele umnyango omusha empilweni yakho. Lezi zinto ezivalekile empilweni yakho zangenzeka, you must understand ukuthi uNkulunkulu ovumele ngamabomu ukuthi zingenzeki neminyango ingavuleki ukuze uzokwazi ukuthi akuvulele umnyango ongcolo. Nezinto ezikulahlekela uNkulunkulu wenze ngamabomu kuba zikulahlekele ukuze uzokwazi ukuthi umukele okusha okungcono kakhulu kunalokho obunakho nokunamandla kakhulu kunalokho nakho. Ngoba mawuzoqhubeka ubheke eminyangweni ojwayelekile angeke ukwazi ukubona umnyango omusha uNkulunkulu akafuna ukuvula empilweni yakho. Ngiyacela ungenzele lokho ukuthi uma uNkulunkulu esewuvalile umnyango musukuzama ukuvula ngenkani ngoba uNkulunkulu uvalile, ngoba kukhona omunye ongcono akafuna ukuvula. Makukhona abantu abakushiyile, kwakhona abantu abakuhlebile, kwakhona abantu abakudelile empilweni yakho, musukuzama ukuyobalanda babuyise empilweni yakho ngoba isikhathi sabo empilweni yakho sesiphelile. Kodwa sekukhona abantu abangcono uNkulunkulu afuna ukubaletha empilweni yabo. Abanye bayakhala bezama ukubancenga ukuthi ababuye empilweni zabo labo bantu, kanti uNkulunkulu kunento engcono nento enamandla afuna ukuyenza empilweni yakho ngabantu abasha bazofika. Khona ezinye izinto oyithandayo ubona ngathi seyisizo empilweni yakho, kanti uNkulunkulu usebonile ukuthi lezi zinto mazingaqhubeka zibe sempilweni yakho angeke zikwazi ukuthi zikufikise la okumele ufike khona, bese phoqa uNkulunkulu ukuthi lezo zinto zikulahlekele. Kubhlungu mayixebuka zisuka enyameni yakho, kubhlungu mayisuka kuwena, kodwa ngiyakuthembisa ukuthi khona into enamandla ezokuhlekisa, khona into enamandla ezokujabulisa uNkulunkulu akayihlelayo. Ngiyazi kunzima, wazi nokuthi usurvive kanjani sezingeke izinto obujwayele ukuphila ngazo nebezi routine yakho, kodwa manje ayisekho. Ungakhathazeki, don't worry. Okuzayo kungcono kakhulu kunokulahlekele. uNkulunkulu akakulethayo kunamandla kakhulu ukunalokho kade unakho before, ngoba phela uNkulunkulu njalo mayezoletha okusha kuba namandla kakhulu ukunalokho obekukhona before. Sukhathazeka, themba uNkulunkulu neprocess akadlulisa kuyona. Yebo iprocess ibhlungu, kodwa izinto ezizayo zizoba namandla kakhulu ukunalezi zinto ezikulahlekele, ngoba njalo uma uNkulunkulu ezokunikeza into entsha nento enamandla uvumela ukudala kulahleke kuphele kusuka enhlizweni yakho, kanti khona into engcono ezayo. Njengoba ulahlekelwe umsebenzi nje khona ongcono konamandla ozayo, khona into enhleke ezayo uNkulunkulu akayihlelayo. Okwakho nje mthemba uNkulunkulu noma isimo singathembisi. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.